Sanibonani babukeli, sanibingelele ehlelweni lethu le-Chichi TV. Namhlanje ngikhuluma noNomalanga wakwaDlamini Sibongo. Sizokhuluma nesihloko esikhulu namhlanje, isihloko esikhuluma ngenhlonipho, kodwa ngihamba nodadewethu la uLady B. Bingelela ababukeli nabalaleli Lady B. Sanibonani babukela emakhaya, uBrand Silindile kwaMahlangu, siphinde sahlangana futhi. Nayi indaba babukeli, sikhuluma ngenhlonipho. Lady B, nayi indaba enkulu yenhlonipho. Bengicela ukwazi ukuthi inhlonipho kahle hle iyini. Ukuhlonipha angeke ngisho amaningi, engizokusho nje ngokuhlonipha ukuthi nje ukwazi omunye umuntu, nokwazi ukuthi akunandaba ukuthi umuntu unani or akanani, mara funda ukwazi omunye umuntu bese uyazehlisa kuloyo muntu. Yeah. Omunye umuntu lapha ekhaya umbukele esibukelele manje usibhekelele masikhuluma ngayo inhlonipho. Uthi nginey'ngane zami mina, kodwa ley'ngane zami lezi azingihloniphi. Kumele ngenze njani ukuze ley'ngane zihloniphe? Yeah. Ngiyacabanga dadewethu la ukuthi ayikho into endlula ukuhlala phansi ukhulumisane nomuntu ukuthi hey, phela la empilweni kuye singalingani, ngoba mawumuntu abantwana bafunda ngokuthi babone kuwe wenza. So mawuzoqala wena kube uwena ubahloniphayo nobabonisa inhlonipho, nabo bazofunda kuwe, ngoba abantwana esikhathini esiningi babuka isithombe bathathele lapho. So uma kuzoba nokuhloniphana phakathi kwenu noyi-two, kuyaye kube sekuyalunga, kuhamba kuyalunga, ngoba esikhathini esiningi singabantu abadala siye sifise ukuthi hey, labantwana bangahloniphi. Umbuzo ukuthi uke wayikhuluma inhlonipho kubo na? Bayazi ukuthi inhlonipho yini, bakubona wena uyenza inhlonipho kwabanye abantu nakubo na? Uzokwazi ukuthi ukhulume ngento oyaziyo nento oke wayiphila nabo. Hayi ngiyakuzwa Lady B. Kunomuntu ohleli lapha ekhaya umbukele esibukelele manje, njengoba sikhuluma ngayo le ndaba, uthi kuney'ngane zakamakhelwane ziyangithuka uwumuntu omdala, kuphinde abazali bazo futhi bangayikhuzi, kube ngathi yinto enhle labayenzayo. Ungathini kulo muntu osibukele manje onaleyo nkinga leyo? Phela esikhathini esiningi kuba nenkinga yokuthi kweminye imizi inhlonipho into engakhulunywa. Khona abantwana abangakhuzwa abozwilakhe, abantwana abaphethe abazali babo, umzali amsaba umntwana amzalile, umzali asabe nokumkhuza. So umntwana kuba yinto esuka ekhaya bese seyihamba ngey'gaba ize iphumele ngaphandle, ngoba esikhathini esiningi kuba nzima ukuthi uyodelela noma ungeke uhloniphe omunye umuntu omdala wangaphandle, kanti owakho umama endlini uyamhlonipha. So uma ngabe awumhloniphi owakho umama endlini, kuyoba nzima ukuthi uhloniphe omunye umuntu omdala ongaphandle. Iyayilimaze leyo nto leyo, ngoba abanye abantwana kubo ayikhulunywanga inhlonipho, kwabanye abantwana abayibonanga inhlonipho yenzeka endlini. Umamakhe uyamsaba nokumkhuza, uyayibona, yiyo ihambe end up ubona abantwana la ngaphandle umntwana end up ashaya umzali wakhe. It's because loya mzali loya azange amkhuze. Kuyiciniso futhi dadethu ukuthi ligotshwa lisemanzi. Umntanakhe akakwazi ukuthi mina njengomzali loku naloku angikufuni, u-wrong no-right ambone umntwana. So uma ingakhulunywanga into enjalo kumntwana bese uvukela wena endlini, kanti wena wawuwona ngaphandle ukuthi uma kwenzeka izinto bese wena uyaphuma uyomvikela. Wena umntwana endlini makamoshile bese uyavika ngendlela ovika ngayo, kusasa umntwana uvukela abantu bese wena ukhoni nokumkhuza ngoba akusinto ojwayele ukuyenza leyo. Ngiyakuva dadewethu, neve nani babukeli la nikhona nisibukelele kule hlelo le-Chichi TV. Nawe uyayibeka indaba uLady B. Manje bengicela ukubuza Lady B, ngoba le nhlonipho kahle hle ifuneka kumuntu omdala, or le nhlonipho kumele ibe khona kumuntu omdala iphinde ibe khona kumntwana? NjengeBhayibheli lisho ukuthi hlonipha omncane nomdala. Iyaye ihambe bese iyabhalansisana ekuhambeni kwesikhathi ukuthi lo mntwana lo, mina njengomuntu omdala ngeke ngambonisa inhlonipho, naye kusasa azokhona ukuthi angihloniphe, ngoba siyaye sibe nesibindi sokuthi angeke ngize ngizwe ngomntwana noma angeke ngize ngihloniphe umntwana kungukuthi nawe muntu omdala awusihloniphi. Dadewethu le nto icala kuwe,
ukuthi mina njengomuntu omdala ngiyazihlonipha na? Mina njengomuntu omdala ngiziphatha kanjani phambi kwalo mntwana? Ngoba umntwana uyisibuko phela, ubuka le nto oyenzayo bese ayibone ngathi i-right noma i-wrong ngoba wena mzali uyayenza, ngoba wena mamkhulu or mamncane uyayenza le nto. Umntwana aze abone ngathi kusho ukuthi yinto e-right, kanti umntwana useyalahleka, sekayaphuma endleleni. Uyayibona? Kuyaye kube inkinga-ke ukuthi wena uma ungaziphathanga kahle bese uzolindela ukuthi abantwana baziphathe kahle kanjani, ngoba abakwazi ukuy'phatha kahle ukuthi kuyinto enjani. Awubabonisanga wena ukuthi ukuy'phatha kahle yinto enjani. Kuyazwakala Lady B. Naku okunye bengicela ukukubuza la kuwe nje ukuthi kule nhlonipho esikhuluma ngayo namhlanje, Yebo. kuhlonishwa umuntu ngoba enemali noma kuhlonishwa umuntu nje ngoba awumuntu vele kufanele ukuthi ahlonishwe? Inhlonipho icala ekuthenini awubheki umuntu ukuthi unani. Hlonipha umuntu engenamali, uhloniphe umuntu enayo imali. Yingoba akunakuthi umuntu unjani noma unjani. Wonke umuntu wakaJehova ngaphansi komthunzi welanga. Wonke umuntu uJehova umdale ngokuqonda nokwazi kwakhe. So wena uma uzothi lo muntu awumhloniphi ngoba mhlambe kusasa namhlanje akanamali uyahlupheka, kanti kusasa lo muntu uyokuphatha aze aphathe ney'ngane zakho, kanjani ungamhloniphi? Uyayibona? Le nto le iyawukuthi i-foundation uyithatha kanjani, uyihamba nayo kanjani. Umuntu kanti-ke kuye kube lula ukuthi umhloniphe umuntu enotho noma anganalo, ngoba ukuthi umuntu umuntu akwenziwa ukuthi umuntu unani noma akanayo ini. Ngoba namhlanje kungenzeka ukuthi ngithi angeke ngize ngikuhloniphe ngoba wena awunamoto noma wena awunakhaya lakho ekuyi-double story, kanti uJehova uyokubeka la ngingeke ngize ngicabange khona. Umuntu uhlonishwa ngoba awumuntu emhlabeni, hhayi ngoba anani. Uyayibeka indaba Lady B. Nazwela nani babukeli nabalaleli lapha ekhaya, sikhuluma ngayo indaba yenhlonipho, ukuthi inhlonipho yinto enkulu efanele ukuthi iphile kumuntu. Inhlonipho yinto enkulu okufanele umuntu aphile nayo, ayithengiswa, awuyiyeli esikolweni, awuyiyeli kuphi kuphi, ifuna ukuthi iphile kuwe. Manje kunomuntu lapha ekhaya ohleli manje sibukele othi ngiyabeva abakhuluma ngale nhlonipho abakhuluma ngayo, kodwa kunezingane kwezinye izindlu othola ukuthi zimelana nabazali kanje one on one. Akasaziwa umama, akasaziwa ubaba. Umntwana usephenduka umama, umntwana usephenduka ubaba ekhaya. Sithini ngabantu abanjengalabo? Eyi, esikhathini esiningi baye bazwise ubuhlungu abantu abanjalo, ukuthi uthi uwumama bese uphathwa yiy'ngane zakho, uthi uwubaba bese uphathwa yiy'ngane zakho usabe nokubeka umthetho endlini. Yingoba umntwana uyimbewu, kusho ukuthi makasolo kakhula nawe awutshalanga kahle noma awuniselanga wanakekela kahle le mbewu. Namhlanje imbewu iyakucaka, ikumela ngey'nyawo. Ngoba la empilweni kuye kube lula ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uma usamkhulisa lo mntwana angakhohlwa ukwazi ukuthi wena uwumzali kuye, wena wozale yena, yena akazalanga wena. La empilweni nje in general, mntanasekhaya, kuyaye kube mnandi ukuthi wazi indawo yakho. Ubona abantwana bamele amakhaya, umntwana aphuma ayothuka umama lapha estradini amtshele iy'ndaba zakhe ukuthi abayazi indawo yabo, abayifundiswanga indawo yabo. Azange-ke kukhulunywe ngendawo ukuthi uma uwumuntu hlala endaweni yakho, uze ubone ukuthi omunye umuntu esikhathini esiningi aze abone ukuthi kunelungelo lokuthi angakhuluma nawe yinoma kanjani ngendaba yokuthi uyakusiza. Kuyaye kube inkinga ukwamukela usizo komunye umuntu ngoba uzolahlekelwa inhlonipho kuwe ngendaba yokuthi analento yokuthi ngiyamsiza mos, uzongitshelani. Kanti uma wazi indawo yakho, wazi ukuzihlonipha wena, abanye abantu bazosuka eduze kwakho badlalele ekudeni. Amakhaya namhlanje aphelile ngoba abazali la ngaphandle abayikhulumanga inhlonipho, abazali abakhulumanga ukuy'phatha. Uthola ukuthi umntwana sekaphethe umzali endlini, yingoba lo mntwana akatshelwanga ukuthi yazi indawo yakho, uhamba ukhulume uphelele la njengomntwana. Mina njengomzali ngizosuka lapho ngiye phambili.
azikhulunywa into ezinjengalezi emakhaya. Yike ubona imindeni noma umama ahlala ney'ngane bese kucova-covene. Yingoba athi mina ngiyasaba ukuzwisa umntanami ubuhlungu, bese umntwana athi angeke ngizwe ngomama. Seyilahlekile inhlonipho. Ngiyayiva indaba dadewethu Lady B uyibeka. Kunomzali lapha ekhaya, abazali abathi sinabo abantwana sibakhulise ngenhlonipho, kodwa namhlanje labantwana abasenzi ngale ndlela esibakhulise ngayo. Sebadelela abantu abadala, sebayabathuka benzani, kodwa bona babafundisile inhlonipho mara kusahambi ngale ndlela babafundise ngayo. Ungathini kulowo muntu ohlele ekhaya manje usibukele? Engingakusho ukuthi kuyaye kube nzima esikhathini esiningi ngoba wena njengomzali la endlini ukhulisa umuntu, inhliziyo ikumuntu ukuthi umuntu wenza kanjani. Ngoba ungazama ngako konke okusemandleni ukuthi mina umntanami ngifuna ukumkhulisa ngaphansi komthetho othize, ngihambe naye indlela ethize, umntwana akuhlubuke. Yingoba kunemimoya la ngaphandle esiphila ngaphansi kwayo. Uthole ukuthi umntwana sekayakucaka ngoba ngiyacabanga ukuthi akekho umzali la ngaphandle othi makayikhulisa ingane yakhe athi mina ngifuna ukuthi ingimele, mina ngifuna ukuthi ingishaye ingane yami, mina ngifuna ukuthi ihambe idelela abantu. Kodwa ngenxa yokuthi kunemimoya engalungile, kunabantu abangalungile abafuna ukusondeza umntwana wakho bese bamlidela endleleni embi. Uyayibona? Ngiyaye ngithi ayikho into endlula umkhuleko. Umzali akayikhulekise leyo nto bese uyayikhulekela ingane. Kubalulekile ukuthi everyday makaphuma umntwana akhe aye esikolweni noma abuya, makaphuma bese uyakhuleka, uyacela kuJehova ukuthi Jehova hamba naye meluse. Akamluse endleleni kuphela, umluse ebanganini azophila nabo, umluse emphakathini azophila nawo. Ngoba wena ungamkhulisa umntwana kodwa kunomphakathi, kunabangani, kunesikolo, yibo nabo ababa nomthelela. Kodwa wena njengomzali uma umkhulekisa ingane yakho ukuthi Jehova yelusa uhambe nayo, Jehova buya nayo, Jehova ngiyabonga ukuthi usigcinile kwaze kwala kuhamba kahle. Abantu ababuyele enkosini, abantu basondelane neJehova bazophila bese kuhamba kuyalunga. Ifuna kanjalo le ndlela. Kuyazwakala Lady B, kuyazwakala. Kunomuntu lapha ekhaya manje osilalele usibukele othi mina mangidelelwa yingane zakamakhelwane ngithi ngiyobika, umakhelwane uthi ezami iy'ngane azizenzi lezo zinto lezo, kodwa kungukuthi abamhloniphanga lo muntu. Ungathini kulowo muntu usibukele ekhaya onjengaloyo? Yingoba nathi abazali Nkosi yami ngesinye isikhathi siyaye sibe nenkinga. Khona isisho sokuthi umntwana awuhambi naye, awumazi ukuthi wenzani. Kungenzeka mina ngazi umntwana onje, ngaphandle bomakhelwane bazi umntwana oso, bese siyaye sibavikele, kanti umntanakho uyamvuna, kanti umntanakho uyamosha. Once waze wabona ukuthi mina umamami uyangimela noma angazi ukuthi ngiyenzile le nto noma angiyenzanga. Uyayibona? Kuyaye kube yiqiniso ongalenza komunye umzali, ngoba akunamzali ongathi makabheka umntanakhe estradini athi lo ngisayomsukela kumamakhe ngithi ungidelelile angangidelelanga. Kusuke kunento vele ayibonile, ayiphilile yenzeka umntanakhe ayiyenza kuye. So uma uwumzali zama ukuthi ungammeli umntwana, ngoba umntwana uzokuphoxa, uzokudumaza umntwana akubukelise ngezwe kuze baze basho abantu ukuthi hawu, ngoba wayethi yena umntanakhe akayenzi into enje ufike kanjani la? Ngoba wayethi umntanakhe yena ulungile, masithi siyomtshela umntanakhe uyasitshontshela athi yena umntanakhe ulungile, uyovukela yena loyo mntwana ngoba uyasipheka lesilwane esingaphakathi kwalo mntwana. For solanka yena asafuna ukumvikela ngaso sonke isikhathi ukuthi mina owami angeke, mina owami angeke, angeke uzokulimaza, so ulimaze abantu abaningi. Ngiyabonga Lady B, nizwele nani babukeli lapha emakhaya. Siyabonga ehlelweni besino Lady B namhlanje sikhuluma ngendaba enkulu yenhlonipho. Ngathi uNkulunkulu anganisiza abantwana basekhaya la nikhona emakhaya nibukele. Nihlale ninenhlonipho, inhlonipho into enkulu. Inhlonipho yenza ukuthi umuntu athandeke, inhlonipho yenza ukuthi abantu bamthande umuntu, inhlonipho yenza ukuthi umuntu ahlala nesithunzi, inhlonipho yenza ukuthi umuntu ahlala nesizotha. Inhlonipho futhi ayithengiswa, ayibolekiswa, yinto kufanele ukuthi ibe kuwe.
ngaphakathi iphile kuwe. Ningakhohlwa mntakababa la nikhona ababukeli ukuthi ni-like, ni-subscribe, phinde ni-share, ni-comment futhi. Salani kahle. Thank you.